uyena usisi ingane okungconoka angasho ukuthi kuwumndeni. Ngithi mina mhlampe emndenini wabo mhlampe bayizindlu eziwu5 emndenini ngoba umndeni osukhona ababaningi asibaningi kahle why sebezokhuluma ukuthi bahlala phansi bewumndeni. Kukhona ubhuti owayikhuluma lento uZweli uyisanda kuqala nje ukukhulunywa uZweli lonto akayazi naye njengoba esho ethi yena akayazi and indlela sebukeka ngayo uGugu sebukeka njengobaba noma njengomkhulu. uGugu wa1978 mangingaphazami shuthi ukuhlala laphana sekumenze kwangathi manje sephenduke wamdala yabo. Mese kube nemibuzo ukuthi lento bese siyikhuluma nje ekhaya sesize sesa create igroup makade kukhulunywa omunye aposte ngalento makade kune video efakwayo aposte groupini yethu ixoxe lento kwagcina ukuthi into eke ebuzwayo okay lengane yayino 9 years iyazi ukuthi umalume wayo wesontaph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 esonta
uyalala ngemuva nangaphambili. Okay-ke kuyilaleni kwakhe emuva nangaphambili zonke iy'nsuku ibilala nomalume wayo. Kukhona ugogo wayo, kukhona umkhulu wayo. Ezinye iy'ngane bezilalaphi? Zilala ku-round. Ugugu benendlu yakhe eyi-flat yodaka kade elala kuyona yedwa. Okay-ke ngesikhathi-ke bephuma-ke iphuma yona iyolala nomalume. Bekhona ogogo benomkhulu belala la ekhishini. Kuthiwa ingane ikephi ngoba phela besilala khona zonke iy'nsuku elala nayo endlini. Lento vele akekho bekayixoxe, ayikho ingane bekikhulume ngayo, nomuntu nje obekaxoxa njengoba seyizoqhamuka manje and bengekho nama-sign maybe abonisa kuyena uNonhle ukuthi hayibo phela niyabona le nto ukuthi yazi kodwa umzalwane akekho right, yes akekho right kuthiwa phela wayekwenza ukuthi nokuthi nokuthi ayikade ingazi ninothise into enjalo nomndeni. Mina-ke ayi benginganothisi lutho mina ngoba vele bengikade ngingahlali nabo nje ayikho into ebeyitheni hayi uthi wena vele awekho amasayini ayikhona uba ngisho esikoleni wathi mayihambisa incwadi angazi incwadi yokuthini kuthiwa uthisha ngani noma uthisha wesocial worker lanqaba ukuyisayina. So hayi amasayini ayingekho noma kulona babonanga lutho futhi. Umuntu ostrong veleni uyilembokodo le strong ethi noma kwenzeka izinto ukwazi ukuyimela ignorant. Into nje ngizibuzana ngithi mina emakhaya amanzi akhiwe emfuleni and kwi-distance kulo mfula abakha kuwona makuyokhiwa amanzi. Nje bekungekho nto mhlawumbe ukuthi indlela yokuhamba ukuthi useshintshe iwalkie ngoba kunomonakalo ngo-first day-ke esikoleni kwi-distance ukusuka phezulu kubo eya esikoleni lezansi. Why kungisho othisha esikoleni bebenganothi ku-first day lento ungathi banzima kuwena umdala ubreakwa usumdala how come eyingane yena eshiyane. And then uMamtuzi umuntu onjani unenhliziyo elikhuni umuntu onjani loyo nje umuntu ongeke ukwazi ngisho ukumbeka enhliziyweni ungathi uthi akanayo kwayiyona ngathi ayikho ngathi akanayo kwayiyona njengoba nje besaba ngisho ukukhuluma lo wamuntu ayi kubuhlungu ukuthi kahle uyadinga umkhuleko ngoba phela mangabe umuntu onjalo uyadinga ukuthi nomndeni imkhulekele ngoba phela mangabe esebona ukuthi uhlulekile ugugu uzozama enye iplani-ke kushuthi ukudestroy another family. Kodwa nje vele manje akasena chance yena nje kuwukuthi abalinde until kuze kuwukuthi lento iyaqedwa njengoba singenelelwe nabantu abaningi kangaka abameli abathize yabo nje imkhakha ethize bese yingenelelile yena akalinde ukuthi naye lakhe ithuba lokuthi ayoboshwa liyeza benoNonhle wakhe finish. Mara uNonhle akanacala guys hayi ukuthi ngoba ngimele akanacala uNonhle yena kangithi uyabona manje uNonhle unecala lamanga unecala lamanga semdala manje ekuqaleni angithi ufidiwe namanje uyasaba yini angayisaba manje semdala umuntu usenengane. You never know ukuthi lo mama umtechnishe ngani maybe uthe uyazi ngasothi uthe kuyena yabo leli cala leli ngabe lisilahla wena ozoboshwa mina ngenze ngiboshwa and mingebuka lo mama enimsho ukuthi unenhliziyo elikhulu ngaleyo ndlela ezosala nezingane zakhe ungavuma ukuhlala ingane akuhlala nesilwane osisabayo nawe so maybe naye uzama ukuyivikela. Kungenza ukuthi impela uNtuzi khona ingane indlela ayisabise ngayo ngoba hayi ngathi uyasabeka lo Ntuzi. No mina uNonhle mina nginakho ukumzwela ngiyamzwela nje kusema
yazi Kodwa ukuthi mina kumele kuthembisa ukukubulala maybe umthembisa ukuthi uyabona nje once nje le cala silahle wena uzoboshwa mina ngeze ngiboshwe mina zake ngisingidlonguliwe wena wathi maybe usejike kwa statement wathi yonke lento esho uNonhle. Inkulumo yakhe-ke mina iyangidida kakhulu futhi efaka imibuzo eminingi kumina nabantu abaningi-ke futhi eNingizimu Afrika nesiqiniseko sokuthi bathina beyilalela i-voice note yakhona imibuzo efikayo eminingi ngenkulumo ekhulunywe uHafu. Le nto-ke mina engidida kakhulu ukuthi indlela abeke ngayo uHafu uthe iyanukubezeka ingane and then le nto le yasekhulunyelwa emakhabeni njengomndeni ukuthi-ke uGugu uzohlawula ukuthi uzohlawula ini kubani angazi le lapha right kwenzekile-ke lo Ngicabanga ukuthi i-network yakho Budzwele ayinhle kahle. Kodwa futhi yakho. ngisemgaqweni bafika ngathi ngisazwakala yini. Noma uyazwakala. Budzweli noma wenathi noma uBudzweli ngoba akazwakali kahle angithi ntambama bongathi sobuya ngo9. No, siyamuzwa manje ngicela aqhubeka angene Budzwele. Okay. Ngiyaqhubeka. Uyazwakala. Ngigcine lapha ngithi-ke bese kuba nesigaba sokuthi uNtuzu useganele uganele koGinguzigodi ePlainhill. Right, ngilandela nje unga-understand kwami nge-voice note. Bese ganele uNtuzu ePlainhill ingane ayisekho. Kwiqiqi manje sokhona isimo somkhonto osowukhona osophethwe uGugu ukuhlasela uNtuzu. Lo mkhonto uqhamuka uNtuzu uhamba wahlasela emzini wakhe noma uhlaselwa khona la ekhaya usebuye nini ukuba la ekhaya uNtuzu. And then futhi inkulumo yakhe isekuthenini njengoba ngangikubalulele kuma-comment ukuthi ukungezwani libe nizalwa umama oyedwa nobaba oyedwa kuba nomthelela omubi. Kwane-statement asibekile sokuthi laphaya endlini kaMdekadeka into okuthiwa uxabana into abangayazi bayasukela into engekho. So umkhonto usuphakama kanjani ebantwini abazalwa abashadikazi abangaxabani na? Iphinde iqhubeke inkulumo yakhe. Ekuqaleni wa-accuse uGugu ukuthi ulenzele icala kwakhulunywa as umndeni. But futhi uma soyilalela inkulumo yakhe emveni kwaso sonke lesikhathi uthi yena bebesalindile ukubona ukuthi uGugu wayenza yini lento noma cha noma akayenzanga. Ngazi noma niyizwile into yophathi leyo noma mhlampe mina ongayi-understandi kahle leyona. Inkulumo ebengizizwa kule voice note eziphuma kuHafu. Iyangidida-ke le nto-ke ngoba mina umthetho angiwazi. Ngingafike ngivulele icala le-rape manje bese liyekwa lingakhulumi. Ekuhambeni kwesikhathi bese kuzoba khona ukuxabana kwami nomuntu oyekade ekhulume ngecala nami. Uma sesixabana nalo muntu icala eselivuka manje selibhekana nami sokuyile-rape akusona i-assault. Lishintsha kanjani icala i-assault liyoba i-rape? And ecourt kuyiwe nini kovula icala le-rape? Kuyiwe sokuxatsheni kwaphakanyiselwana imkhonto na? Noma lento lecala le-rape lavula before kuphakanyiselwana imkhonto na? I-misunderstanding yami lapho. Ngokwami ngokucabanga nokuyibona lento ukuthi-ke bafethu yazi ukuthi izinto eziningi ezikhulunywayo la zingaphenduka zibe yi-prep nakubona labantu laba okuyibona esikhuluma ngabo manje ngoba nabo bane-defense system abayisebenzisayo njengamanje futhi kuyasetshenziswana kunabantu abathize engicabanga ukuthi basebenza nabo ukuze kuchithwe lento lecala likaGugu libheke ngakuyena ngoba indlela esengibuka ngayo mina ngathi bona bafuna uGugu aphume ejele kodwa aphume engathi kuyenzelelwa engathi uyaxolelwa umndeni uGugu aphume ejele ebe enecala ngoba bayabona ukuthi ukuphuma kweqiniso kuzogcina kuba khona abantu abaningi abangena enkingeni ngalolu daba likaGugu ngoba zange lube lenzeke ngendlela ekahle from the beginning. So engicabanga ukuthi-ke manje into eseyilwelwa ukuthi uNtuzu akabe safe onina wengane, ingane ayibe safe, le stage asingasiwishwa according to i-statement bona asebesikhethe njengamanje. Mina engifisa ukuthi-ke uHafu akuphendule ukuthi angifuni ukukhuluma into eziningi ezitheni ezozingilethele amazenzo kodwa ngifisa kube khona umuntu ozobuza uHafu ukuthi le ngane uNonhle ngesikhathi ifike esigabeni sokuthi-ke manje siyaqoma
iyakhulelwa ingane yokuqala kwenzekani esifeni sakho kwenzekani ngesikhathi ukhulelwe amaphi ama-complications abakhona bangakhona yini isimo sokuthi kuthiwe njengoba ukhulelwe kuney'nkinga ezinje bahamba baye ebantwini ababonayo kwafika kwathiwa cha kunenhlambuluko okumele uyenze ukuze kulungisiwe akasichazeleke uhafu ukuthi eyiphi le nhlambuluko-ke ingane yayikhipha emva kwaloko ukuze igcine seyizele ingane yayo ingabi nankinga ukuphi ukuhlambuluko kwabakhona yahlambuluka ingane yathini bathini bona bewumndeni emva kwaloko ize siqedeke indaba yokuthi ingane yalukhuluma iqiniso thina engingakhuluma engifuna ukuthi abantu bakwazi ngoba nginemibuzo eminingi eyokuthi umphakathi wawuthuleleni bakithi ngifuna lazi ukuthi thina asihambisane nokuhlukumezeka kwabantu besifazane ney'ngane sasingeke si-entertain indaba ukuthi kuthiwe ugugu udlengulile bese thina sithathe i-personal figure yakhe or i-personal structure noma indlela esim-understanda ngayo sithi cha guys lento ikhulunywayo ayikho kwakumele ukuthi sikulalele okushiwoyo umthetho uyidlala indima yayo noma wasabamba ongenzansi sonke kodwa sesigabe ngokuthi uma kukuthi ugugu kwenzile lokho uzokujezela asimboni thina ekufanele lokho kodwa uma kuthiwa ukwenzile it's fine wabosha ugugu sathuka kanjalo yahamba iminyaka into enhle yareza indlebe ekuthina namehlo ingesikhathi sokukhona sokuspreadeka ukuthi hayi ingane seyikhuluma kunye manje ngokuboshwa kwamalume wayo lento-ke manje eyafike phinde futhi yafaka ingcindezi-ke kubantu ukuthi-ke manje njengoba ugugu ehlezi laphaya sekuvele ukuthi akazange ayenze lento kumele kube khona ama-processes enziwayo ukuthi akakhishwe imibuzo beyifika futhi-ke ukuthi uma ngabe ekhishwa uzokhishwa ayephi ayohlala laphana kamdikadika yena ugugu noma kuzomele ayohlala esihotsheni ngoba uma kuthi kumele akhishwe ayohlala lapha bazohlalisana kanjani yabona so ezinye zey'nkinga-ke ebezifike zibe khona-ke kithina ekuthenini lezi zinto zikhulumeke nanokuthi ngale ngasekhaya kunalento ukuthi iy'ndaba zemizi yabantu azingene noma kuyizihlobo whatsoever kodwa iy'ndaba zemizi yabantu ziye zingangena thina siyazingena manje ngoba siyayibuka lento ukuthi ibuhlungu kangakanani wesiphathi sithole i-opportunity thina yokuthi sikwazi ukuthi siyikhulume ngoba ikwazile ukuvela ngale ndlela evele ngakuma-social platforms kwakwazi ukuthi-ke sibe nendlela yokuthi nathi singakhuluma ngale nto le ngoba nathi singamazi lo muntu siyayazi into okukhulunywa ngayo siyizwile futhi yabo otherwise ukuthi bengazange ngibe khona le video bekuzoba nzima ukuthi kube khona ukuthi ikhulumeke le nto ngale ndlela ekhulumeka ngayo futhi ukuthi le ngane ayizange ifike esigabeni sokuthi ikhulele kuze kube nama-complications ingabe ayizange mhlawumbe ivele le ndaba ukuthi kanti vele kwayesekuqaleni azange enze lutho ugugu but njengamanje sokukhulumeka ukuthi yenzeka lento njengoba ekhuluma nje nomfowethu lo ngale ndlela akhuluma ngayo kuyasiconfuse-ke thina singabantu ukuthi kanti beyisukephi yona kwayona le ndaba ukuthi kube khona isimo sokuthi le ngane ilikhulume iqiniso ngale ndlela elikhulume ngayo but-ke okuningi engingakusho ukuthi engikucabangayo ukuthi okuyibona abaliphethe leli cala sebeke baxhumana nogugu njengoba sike sathola khona ey'nkundleni zokuxhumana banayo i-information esolid from ugugu ukuthi icala liqale kanjani from the beginning kuningi okwaziwa abaphethe icala njengamanje esingakwazi thina as i-public and enginesiqiniseko sako ukuthi labantu abaphethe icala sonke siyabethemba ngoba sokunemiphumela eminingi abayenzile ukuphathwa kwamacala afana nalawo ngakho-ke sinako ukuthemba ukuthi uma kukuthi kukhona iqiniso elingekho ngalento bazokwazi ukuthi bakurivile lokho uma futhi kuwukuthi lento le ekhulunywayo okuthiwa yenzeka ayikho bazokwazi futhi ukuthi babuyele kuthina basi-exposele ukuthi guys ayikaze yenzeka into enje ukanje kanje angazi uma sengigante kakhulu nibafethu ngizocela ukwehlela ngenzansi ngoba kona nami ngisendaweni endlela kodwa ngicela ukuvula nje nombuzo wodwa ukuthi ingane isela bani alo ngicela ukubuza ukuthi ingane isela bani ukuthi icala ukuthi impuku akamdlengulanga sindisho nje ukuthi ukhona nimtshelayo mhlawumbe ekhaya ukufika kwalento ke thina ngizothi siwumphakathi ukuthi kwaba khona inkinga yabakhona njengoba ngingachaza ngendlela eyafika ngayo kumina ukuthi kwaba khona inkinga yokukhulela kwentombazane yaba ney'nkinga okuyiyona nto eyagcina seyenza ukuthi-ke akahlambuluke ukuze akwazi ukuthi azale kahle ingane yakhe yabona kuyaspreadeka yabona noma ngabe liphi ilunga lomphakathi ongathi uma ufika eKlipsburg ulibuze ngale ndaba uzokutshela sentingi ngoba sonke sazi into eyodwa yabona
sonke siwumphakathi sazi into eyodwa ukuthi kwagcina sekukhulumeka into efana nale. Iyona lento eyenze ukuthi sizithole sesiphatheka sesiba nokuthuleka sinamalungu omphakathi ukuthi lento lena kanti kumele kuze kube njani, kumele kuze kuthiweni ukuze lento ilungu kwaphela manje uma ngabe intombazane seyikhulumile lento eyikhulumile ayilungiswe phela ngendlela akwazi ukuthi akhululeke lo oboshe lento angayazi lapha ejele. Akusho ukuthi thina silwele ukuthi uguga akaphuma ejele into akayenzanga ngoba sikubukela phansi indaba yokunokubezeka kwabantu besifazane nengane cha. Yingoba sak-understanda sakwamukela siqale thina ukuthi sibe nezinkinga uma sesizwe ukuthi kukhona isimo sokuthi lo mbhema akayenzanga lento ngoba ingane ithi. Yabona? Okungenzeka futhi njengamanje seyinkulu into eseyisetshenzwa maningi imihlangano ekhona ziyashintsha istatement ukuze kuseveke umuntu owavula ecala ngendlela wrong nezinkulumo ezabakhona ezirong ezagcina futhi sezenza ukuthi lo mfowethu abhade ejele ngento engayenzanga. Mina ngiyabona lo ukuthi akafike ubhudi lo la kulava ezosichazela nathi ukuthi kahle kahle kwenzakalani na ngokwakhe simfake nathi imibuzo ngoba lento uyikhulume ngoba eseze thina kade sikhuluma nogogo eceleni izolo kade simcelile futhi naye ukuthi akake ukuthi ubhotigugu mase sephuma ngoba khona into enhle esifuna ukuthi simenzele yona ngisama TikTokers sicela ukuthi angafilahlekile abe nathi axhumane nathi ahlale nathi ngoba uyena umuntu oseduzane okwazi ukusondelana naye olive sesivula siyalandela futhi ukuthi kwenzakalani semva kwakho ubhotigugu sinaye. So sengifuna ukuthi ngelinye ilanga mayikhona kube khona into enhle ekufisayo ukuthi simenzele nasama TikTok. So bengingafisa ukuthi mangathiwa sithola mhlawumbe omunye wabo angabe uTuzu noma ulo umalume lo bhuti ake naye sichazele naye simuze ukuthi uthini simfake nathi imibuzo asinikeze isikhathi nje sithole naye isikhathi simfake imibuzo ongakwazi mhlawumbe ukuthi le nto ingenzeka. Ngalokuthi-ke yabona njengoba mina currently ngi-based la eThekwini angikwazi ukuthi nginga-organize into efana naleyo okwamanje kodwa-ke futhi ngiyangihabaza lokho ukuthi kungenzeka. Okokuqala abantu abaningi laphaya abekho ababaningi la kuma-social platforms even ama-phones abawaphathayo abanawo ama-phones ama-smartphones and stuff and noma abanye benawo ezinye iy'nkinga ezifike zibe khona futhi network nama-issues amadata and so ezinye zezinto ezingaphinde zibe yinkinga yabo. And-ke bandla lento le yasidida kakhulu ngoba yazi ukuthi eminyakeni eminingi eyadlule sasike size sibuzane samalungu omphakathi ukuthi kahle kahle u-Elias ugugu Elias elinye igama lakhe ngelesikole ukuthi kahle kahle u-straight yini noma kanjani ngoba yabona sonke siqale saqonya singaphansi kwakhe ngeminyaka yena singakaze simzwele lutho ukuthi kukhona intombi akayishela noma yakayamqoma. Sibangele kakhulu mase kuthiwa sekube khona isigaba sokuthi yena useze waba semizweni yokuthi usengaza nokubeza umuntu wesifazane futhi ingane yadadewabo yasidida kakhulu yona. Lento yavele yakhombisa ngokusobala ukuthi kahle kahle lo uyasukelwa kakhulu. Kodwa-ke ngeke sande kakhulu ngemlomo bafethu ake sidedele abanikazi bendaba nabaliphethe udaba sibone ukuthi bayiphusha lento bayibhekisa ngalapha thina solokhu sibaphushile sibasapota ngendlela esisapota ngayo kodwa ekugcineni iyogcina ilungile lento. Wabuzela usaphila umama womntwana lo yadlongolo. Uyaphila umama womntwana khona. Ukuthi ngizokhona bathi sashona abanye bathi siyaphila angabe ngisazona kuyena. Hayi siyabonga futhi kodwa nangu sisibusha ngathi ube nombuzo. Lusho. Usavele wawuphendula umbuzo kade ngifuna umbuzo wathi ubhale la kuma-comment ukuthi wena njengelunga lomndeni uthini ngalolu daba. Ngifuna kuleya comment kodwa ngathi bebesho njalo ukuthi wena njengelunga lomndeni uthini ngalolu daba lona. Ngiyacabanga ukuthi iphathe njalo iphendulekile uma ngabe ngiyibeka ngendlela ukuthi usuphendulile ngakho ngisho ngathi uphendulekile ngase ngikhohlwe.
Ngiyangicela ukuthi futhi wena uzijwayele ulo live nokanathi yezwa ngelinye ngelanga ungene nje ongazuthi ungafolowa and futhi uma ukuthi ngenile live uyokwazi ukuthi ubone. Ya ngizokwenza njalo bafethu ukuthi enye into ebibe inkinga-ke kumina ngikwi-industry ebhedayo ngikwi-hospitality industry so isikhathi esiningi mina lezikhathi lezi za-late ngisuke ngisebenza ngoba njengamanje nje ngiyongena njengamanje. No, leso sikhathi ngento aqondana ngaso yabona akunankinga. Ya bafethu hayi sibonga nje kakhulu indlela enikwenza abafethu siwumphakathi nje waseKellisbrook namazize wonke ne-South Africa yonke nje siyabonga into enikwenza abafethu kuhle kakhulu ngokukhombisa support and into engichaza kakhulu as much as ni-participate kulento futhi akekho mengabe ngibheka ama-comments nabo live abakhona okhombisa ukuthi yena akanandaba nokuhlukumezeka kwabantwana nabantu besifazane as much as siyifighter lento yakho siyifighter phezu kwezinto ezithize eziphathekayo ezikhona hayi ngoba sifuna ukuthi uma ngabe wenza ubelelesi bokuthi uhlukumeze umuntu wesifazane it's fine it's okay asihambisani nalokho. Ngiyabonga kakhulu bafethu into eniyenzayo yinhle kakhulu ningayiyeki siye phambili eNingizimu Afrika manje ama-cases afana nalawo azolunga ngoba ngabe sibambisana ngale ndlela ngoba sokusobala ukuthi kahle kahle baningi abantu abanenkinga ezifana lezi abanye abanawo amandla okukhuluma abanabo futhi abantu abazobakhulumela kodwa ekupheleni kosuku kuyogcina kulungile konke bafethu. Sithemba njalo ngokusifisa lokho sonke ukuthi akwenze njalo ngempela agcine liphuma iqiniso ubhuti Gugu abuye azophila impilo yakhe ancintshe yona iminyaka eminingi kangaka Nkosi yami. Eminingi iminyaka And ngoba nomama ukhala ngalokho ukuthi uGugu wayenganantombi wayehambela nje ayiphilela ayisontela enganantombi enganandaba nabantu besifazane. Hayi bafethu hayi kuningi bafethu yabona-ke lo mama lo uMakawanda lo kade ekhuluma la umuntu onefayili elikhulu kabi ngaleya family nezinto engeke ngikwazi ukuthi ngazikhuluma la ngoba zipersonal but nje yena lo mama obezihandlisha yena yabona njenga inkulumo yahafu ekuseni ithathe ukuthi ibe nokungicasula mengabe efuna ukuthi agxilise ukuthi abantu abakhulumayo abawona umndeni and so on. Miningi imibuzo mina engifisa ukuyibuza yena direct as umuntu omdala lapha kulela khaya ukuthi wena ngesikhathi kwenzeka ku-A, B and C bokephi and wathini ubaba wakho azabe usimo esikanje kufika la ukhona wena utheni ngoba lo mama lo uMakawanti uyena begcine sehendlisha ngizozimo ezifana lezo classified as akalonelo ngalomndeni but ubaba omncane wakhe lo muntu ubaba kaGugu uthi bamncane kumdela nje. Kodwa anyway angifuni ukungena kakhulu kulezo bafethu ngicela ukuthi ngehlele ngenzansi ngibonge isikhathi senu nibe right bafethu nibe nobusuku obuhle mhlawumbe ngenzeka-ke ku-live ntambama ngimbone nginijoyine ngizobona ukuthi ubhizi kangakanani emsebenzini namhlanje uma ngithola ishance ngizokwazi ukuthi ngiphinde nginijoyine futhi ngoba-ke mina angikhathalele kuthenge futhi anginandaba namuntu ukuthi umuntu uzocabangani ngami uplane ukuthini ngami uzothini ngami ngisho ngathi uyangivulela icala le-defamation of character anginandaba I can face it because ekupheleni kosuku kumele ezwe kancane bhuti sanibonani kancane ezwe ungena emathebulini bhuti wezweli ngicela ungapheli kulo live bhuti ngiyacela kunokuningi ngiyafika manje kunokuningi esengikuzwe kuwena ngicela kulo live ungapheli mase uthola nje awusherelo yedwa i-cellphone number yakho ukwazi ukunosivula live sikuthinde sikuzwe ukuthi ubhizi kangakanani bhuti ngoba kunezinto esisafuna ukuzilandela kulo live esizizwayo ukuthi ziphethe umnyombo wesitori siyacela ukuthi ube ngumuntu okhona ngiyabonga ngiyaxolisa ungena emathubeni. Ngiyabonga kakhulu futhi hayi ayikho inkinga mfowethu. Ngiyabonga kakhulu futhi wena ukuthi ube nathi nje mfethu ngesikhathi sakho ngiyabonga kakhulu kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa ubhuti wakho lo okhuluma ukuthi akabe khona nje sixoxe naye hayi ukuthi mhlawumbe sobe simlise kodwa nje sithintayo nje umbuzo mayelana nalezi zinto ekuzini ngoba nathi futhi sisabantu base-South Africa asihambisana le nto abayenza ya kona bafithe ubuhlungu nanokuthi-ke mhlawumbe yazi ukuthi babe involved labo live laba bantu mhlawumbe kungayiphazamisa i-process yale
ama-lawyers abhizi nayo njengamanje ngoba kuzoba khona imibuzo enizoyibuza abazohluleka kuyiphendula. And then uma sekufika isikhathi sokuthi-ke manje abakhulume ecourt kube ngathi manje into abazikhulumayo banxenxeke ukuthi abazikhulumi. Angazi ngenzeka ukuthi nge-wrong kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlampe ukufaka bona la kungase kuyiphazamisa le ndaba le esibhekana uqinisile-ke yena namaloya asho njalo lapha ethi icala lakhe asho njalo nawe and okay Butfwethu ngifuna ukugcizelela kule nkulumo kabusabusa bengisinami ngizoyikhuluma ukuthi siyacela u-DM u-DM unathi inamba yakho noma uyi-DM mina kuwena noma kuyena ubusabusa kunankinga ukuthi nje ube seduzane nathi kuningi esifisa ukwenza okuhle kuba Dlamini. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Please nje uma uphuma lana nje ungene ngale icala DM nami. Alright, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu bhuti sibona isikhathi sakho. Okay, Lunga. Ngiyabonga.